inamane omhlaba siyabingelela Swaziland, South Africa wonke, Mozambique, Zimbabwe, UK, lapho kufinda khona amavidiyo la ekhaya, amavidiyo kaMthazamini. Ngidingaza ukuthi sanibonani, ngiqhubeni ngifolowe, kuningi sofundisana kona, kuningi futhi enizokwazi bakwela bakhona emakhaya. Lapha ke ekhaya kodwa mina ngithandaza ngathi ukuthi namhlanje sokhuluma indaba yedlozi. La ekhaya sisebenza ngedlozi, sisebenza ngey'thunywa, sisebenza ngabantu abadala, sisebenza ngemimoya. Le ndlela esisebenza ngayo bakwela bakhona emakhaya iyavuma ukuba ungazigezisa ngemithi, ungazifutha ngey'washo, phinde uyifuthe ngemithi, phinde uphahle, phinde uthandaze, phinde ungene emanzini mhlawumbe lwesithunywa, ungene empophomeni mhlawumbe lwesithunywa, ungene edamini uzigeze mhlawumbe lwesithunywa futhi nakhona. Futhi indlela esisebenza ngayo la ekhaya iyavuma ukuba idlozi liyavumela ukuba ungaba namabhizinisi, ube ney'moto, uthole amathenda, uganwe, ube nabantwana, wakhe umuzi. Ngoba sihamba ngesiko labomkhulu lasebendlule emhlabeni sibangasekho mbulo khona ekhaya. Asenzi into esingazi ukuba masiqala siba nolaka sizayikhulumisa kanjani, mase kuvalekile sizoyikhulumisa kanjani. Mina ngiyazi ethola ekhaya nje mhlawumbe noma usizwe yimina ngokwedlozi, makuvaleka thinta kuphi ukuze kuzokhanya kakhulu. Uma sekwenzeka ulaka nakukhona ongazenzi kahle thinta kuphi futhi. Ngoba ngikhuluma nabaphansi asebangasekho emhlabeni esebalala, ngiyazi ukuba bawuxolisa kubo uzehlisa uyithoba balalela bayezwa. So mawusebenza ngedlozi nangey'thunywa mbulo khona ekhaya awusoze wayisola futhi awusoze wayithola usenkingeni. Nedi into eshaya kakhulu ukuthi thina sifuna into esheshako, into esingayazi ukuba icontrolwa kanjani, uzwa ngumuntu naye oyithole kwenye indawo. Kanti mina ngizokhuluma ngedlozi lakho laziko ngabakini bebadla impuphu, bebagaya ummbila kwenziwa impuphu, badla ipapa, badla ubisi lwenkomo, bafuya iy'nkomo. So okungeke noma kuthiwa lento engiyibala usonayo empilweni yakho mhlawumbe bangagcina bakuflathela noma bangakuthandi noma bangala ukuthi hayi bo ingane sisayenzani manje, awu iya kumuntu wesintu, hayi vele nathi vesabe emhlabeni sasaba abantu besintu, awu ufuya inkomo, hayi vele sabe emhlabeni besifuya inkomo, uganiwe, awu nathi vele sasiganwa sisakhula, awu unomntwana nathi vele sasiba nabantwana. Ungaphumi lapha edlozini mbukelo khona ekhaya, ungaqinisekisa into ezokuxaka kusasa. La ekhaya sisebenza ngedlozi, idlozi linamandla mbukelo khona ekhaya, idlozi liyamphilisa umuntu, idlozi liyambuyisa umuntu mbukelo khona ekhaya, idlozi liyayivula umsebenzi, livule ihlahla, livule konke. So ungaphumi enyaweni lakho lwasedlozini ngoba kusasa uzawukhala, kusasa futhi uzoyisola. Yebo siyayifuna imali, siyayifuna into eyisheshayo kodwa inhlelo enkulu zinobungozi. Isikhathi samanje asisafuni ukuvusa imizi, asisafuni ukuphila kahle, sesifuna ukubukisa. That's why ey'ningi zenzeka fast, phinde futhi zisijikele fast futhi ngokushesha. Bakwela bakhona emakhaya, ungayilingi ufise ukuphila impilo yomunye umuntu ngoba indlela aphila ngayo awuyazi ukuba inobungozi obungakanani. Phila eyakho impilo, isiphithi sakhe nesakho azabe iy'phithi zalingana bakwela bakhona emakhaya. Abantu abadala bendlule emhlabeni ngendlela bebaphila ngayo asichubeke khona, singasukuphi emasikweni. Inkosi nibusi ngisePhumalanga mina uDlamini Mthandazi olapha ngokwesintu. God bless you. Fike epititif mbukelo khona ekhaya, ufise ukugezise, sikufuthe, sivele into zakho, ukhanye konke okufunako, inkosi benakho. Noma ukhanjele unkosikazi, khanjele umuntu wesilisa, ihlahla kuba ivalekile, sebenze awutholi, awuphumeleli, uyagula, wazi ukuhamba, ushawe i-stroke, bayakuloya, bayakuthakatha, ufase bisele emuva impinde, ufase bafake intambo, uthole ingozi zey'moto ngapha nangapha, ufake into esiyivale siyibisele emuva, wakwazwa umuntu wabaleka, wangalandeleli, asibisele emuva mbukelo khona ekhaya. Kukho umuntu okwafa ekhaya kini nangalandeleli, Nkosi yami ngithinte, ngithi bangakutholi ukuphumela kwabantu labo mbukelo khona ekhaya.